Sanibonani bantu baseDandi. Sanibonani bantu baseMzinyathi. Abantu bakwaZulu Natal eNingizimu Afrika. Ngiyathokoza kakhulu ukubona abantu abahle njengani. Anibahle nje nonke nibahle. Manje ngijabula kabi nezingane zami zinhle zonke. Ngiyakhuleka kakhulu emakhosini aseNdlunkulu. uNdlunkulu okhona phakathi kwethu nabatwana, umhlonishwa uNgqongqoshe, umhlonishwa imeya la ekhaya, uMkhize nomhlonishwa umeya we-district uMchunu. Imeya zonke ezinye ikhona ngoba ngiyazi ikhona imeya elapha ematendeni engakayiboni. Amalunga eParliamente ikakhulukazi umhlonishwa uZondo engimbonile, namalunga eshaya umthetho akhona ikakhulukazi umhlonishwa uDlamini engimbonile. Abefundisi osomabhizinisi, abahleli balomsebenzi lona, amakomiti ahlelele lomjaho lo wamahashi, nabo bonke nje abazosilekelela amaciko akithi bakwethu. Okwami ngibona ukuthi ngoba akulona usuku lokukhuluma lolu namhlanje. Eqinisweni usuku lokuzobuka amahashi sijabule, akulona usuku lwezinkulumo ezinde kakhulu. Kodwa ngithi nje nginibingelele nginibongele, ikakhulukazi ngibonge nomndeni wakaMthembu okhona la namhlanje engazisiwe ngawo, ukababa ongasekho owayebambe iqhaza ekhulu kulomsebenzi lona. Abeyindaba ngibabonge nabo ubukhona babo. Ngithi bakwethu lento yala eDandi isinkulu kakhulu manje. Sefanele nazi ukuthi ngaphezulu kweDandi ngoba abantu abalapha kukhona abangaphandle kweNingizimu Afrika. Kunabantu bako Lesotho abakhona lapha namhlanje. Kukhona abantu bako Bophuthatswana abakhona lapha namhlanje. Kukhona abantu bekuNingizimu Afrika yonke. Manje ke abantu abayiqala lo msebenzi lona ngiyababonga mina. Lokho okukhombisa ukuthi abantu behlangene bebumbene bayakwazi ukwakha izinto ezinkulu, ngoba lokhu nje kuumphumela wabantu behlangene bebumbene basakhela umsebenzi lona esiqhenyayo ngawo. Engibonga kakhulu kuDokotela uSifunda eShodi kanye nomunicipal manager nabasebenzi nje besifundazwe nalapha komasipala ukuba bahlelele kube kuhle kangaka indawo yethu yalapha eDandi. Esithokozayo ukuthi lo mjaho uyakhula ngaso sonke isikhathi. Kodwa into esemqoka bantu baseDandi namaphethelo ukuthi kufanele nihlele ukuthi iDandi yathuthuka. iDandi ineyinhlelo ezikwazi ukunxenxa abavakashi. Manje ke njengoba kuthiwa nezindawo zokulala ziyaphela, kufanele iDandi icabange lokho ukuthi siyidinga indawo zokulala ukuze uma lezi inhlelo zisondela abantu bangahamba amabanga amade, ngoba siyazi ukuthi koNewcastle nje konquthu nako Ladysmith kugcwele nakhona amahotela. Ngenxa yalomsebenzi wenu ngiyanibonga ke bantu baseDandi ukukhombisa ukuthi ninembono njengabantu baseMzinyathi, ninombono wokuhlala phansi noyisifundo sokuthi uma niqalela into yenu iyakwazi ukuyikhulela yona, ngoba lento yakuyona kahulumeni. Thina njengohulumeni disikhasile sifaka imali, kodwa umbono wenu enayisungulela wona inyanga ke lena yamadoda uJuly. Engicelayo ukuthi wonke umuntu wesilisa la, noma ngabe umfana, noma ngabe ubhuti, noma ngabe ubaba noma umkhulu, inyanga yamadoda le okufanele sithi ngayo sibuza ukuthi ngabe singamadoda aqotho yini. Ngabe emphakathini yakithi makunobugebengu siyalwisana nobugebengu. Ngabe emphakathini yakithi makunedakamizwa siyayixosha inigange lezi ezidayisela izingane idakamizwa. Ngiyazi indawo yalapha eNdumeni ukuthi sinabantu abadayisa idakamizwa la. Kodwa amaphoyisa ngiyathokoza ngoba ayangibikela ukuthi ayababopha futhi aseyithendeni zabanye abadayisa idakamizwa. Ngoba imphakathi yakithi kufanele kube imphakathi enozinzo, kufanele kube imphakathi engenako ubugebengu, kufanele kube umphakathi engenazo idakamizwa ukuze izingane zethu mayikhula zifice kwaZulu Natal enozinzo, enempumelelo, ebuyisa ithemba enganeni yakho izalayo, ebuyisa ithemba enganeni yakini, ebuyisa ithemba enganeni yakamakhelwane.
kufanele sonke sithi madoda sineqhaza kufanele silibambe ukuqeda ubugebengu emphakathini. Sifanele siqede ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane nokubulawa kweingane. Kufanele uhambo lwethu kube lokuguqula kwaZulu Natal, siguqula iDandi, iNdumeni, siguqula uMzinyathi, siguqula iNingizimu Afrika. Ngithi bakwethu ngiyayibongela kakhulu futhi abantu balapha nginithanda kakhulu nanokuthi nibekezele nje isimo sezulu singesihle. Niyakhombisa ukuthi izinto ezinhle kwaZulu Natal niyayithokozela. Ngakho ngithi ke nani ngani zami enisakhula kufanele impela nazi ukuthi leli kusasa lelizwe lenu. Ngakho kufanele kube yinini eniqala manje nilakhe ngokuba lokho okungekuhle ningahambisani nakho, nihambisane nalokho okuzonakha kunikeza amathuba. Ngiyathokoza kakhulu.